all these years beyihlale ikhona ibudget nathi ezidiphlofostele beyihlezi ikhona kodwa beyidliwa imali yethu ilokho phela qhophololo yibo nje phela boyinkinga. Ngaphambi kokuba uqale umhlangano, imeya yeGoli uKabelo Gwamanda iqale ngokuba iyobuka isimo sehostela lase Diepkloof. uGwamanda uthi simthinte kwazwela isimo asifice kuleli hostela. With the growing cases of disasters happening in South Africa and the city of Johannesburg in particular, the structures are caving in. And I've come to realize that even the basic services that our communities are entitled to are non-existent. Abantu bakuleli hostela bathi bayazizwa izethembiso zemeya kodwa bacela ukubona izenzo. Ngifuna ukubona sebeqala. Ngifuna ukubona nomeya ngoba okakhulukazi esikhala ngakho nalezi zindlu esihlezi ngoba kuse winter nje sikhala ngezindlu abantu bahlezi phandle. Ngibonga ukuthi babe khona ukuthi bayikhulumele nabantu noma bephuma esandleni ukuthi yini nathembisayo nathi nizokwenza anisawenzi manje yingakho kunje. Ngesikhathi undunankulu wesifundazwe uPanyaza Lesufi ethola inkulumo yokuvula isishayamthetho ngasekuqaleni kwalonyaka wakubalula ukuthi kusezinhlelweni zabo ukulungisa amahostela. uGwamanda uthe ilinganisela ku120 million wamarandi imali yabelwe ukulungisa amahostela eGauteng. The budget for refurbishment that has been allocated to hostels, it's in the excess of 120 million. Ubuholi balomkhandludolobha buthembise ukwandisa izindlu zangasese. Kanti kulindeleke ukuthi iCity Power ihambele leli hostela ngomsombuluko ukuzoqala ukulungisa izinkinga zogesi.